Spot. Ukubiyethunyela noma incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukubiyethunyela noma incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ayangiphelela amandla mangicabanga, cha angifuni ukuqamba amanga, angipheze kule. Inkinga wena uvele washabalala njengamazolo ebona ilanga phambi kobuso bami ngasavalelisanga. Mina bengisakudinga futhi ngiyakukhumbula. Ukuba ukufakwa kucela kimi ngaphambi kokuba kuzithathelwe wena, mhlambe izinto buzobalula. Mina bengizokuncenga ukufa ngihlale nakho phansi sibonisane isixazululo bengisophuma naso, noma kukwandisela imihlanyana yamalanga okuphila esikhathini sakho sokugcina. Isililo sami sithi ukuba ngilitholile ithuba noma imizuzwana emibili esikhathi sakho ngaphambi kokuflathela lo mhlaba, mhlambe bengizoba nawo amandla okutakula ekufeni ngaphambi kokuba kukususe emehlweni ethi. Inkinga-ke uhamba ungasalitholanga nethuba lokuvalelisa kithi njengomngani wethu. Ukubiyethunyela noma incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukubiyethunyela noma incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ngilila la, ngilila le, ngikhala laphaya, ngikukhalela. Kulikhuni ngisho ukulala, lalela, ulalela kobandayo awungizwanga noma sengicela. Ngizincengela okungenani ngephuphu bongivakashela. Le ngoma yakho ithandayo ngizokuculela, ngizoyihlabelela inokungilimaza la enhlizweni uma kuphinde kushona elinye ilanga ngingakubonanga. Cabanga ilanga nelanga ngikucabanga, ngizibuza ngiziphendula. Ungishiyile cha awungishiyanga, inkinga wena uhamba ungasavalelisanga. Ukubiyathunyelwa noma incwadi encane emazulwini ngabe incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukubiyathunyela noma incwadi encane lapha emazulwini ngabe ngiyayithumela. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ukube khona indlela yokuba sixhumane ngabe ngiyizama ukuze sikhulume. Ukube khona indlela engingayithatha ukuze mina nawe sikhulume, ngabe sengiyayithatha mina ngixhumane nawe. Ukube khona incwadi engingayibhala ifike emazulwini, ngabe sengiyayibhala mina ngikhulume nawe.